Sure, boy, wena khamba njani? Angi-right kuseki, ngi-right ma. Ya, ngigranti ungitshelani namuhla boy? Phela ngifuna ukufundisa inombolo kuseki. Ngifuna ukufundisa inombolo yenziwa kanje mfethu. Inombolo. Yebo. Inombolo ezigebengu. Yebo ebugebengu mfethu. Nokuthi ngabe ungitshela ngenombolo tesetincwadzini ungitshela inombolo Mfethu tezigebengu. ngisho inombolo mina eyigebengu ngizokhona kushaya i-heist mfethu. Ya, Stiyani. Ungashaya i-heist. Ya-heist. Shaya imoto yemali laphaya. Yiva nje. Yo, okay, le mali lengakuyoyendani ngoba phela le mali yinengi le mali. Yondla umndeni wakho mfethu. Noma lengigolile. Funa khayikina liko-right la ngithenga i-PlayStation nami nayo. Baba, ungadla umndeni wakho ngemali lengigolile wena. Ayikangicoli imali, wakwayibona imali enematsakona. Baba, ayikangigoli ngemadzaka, ingigole ngekwemoya. Uyahlanya ngithi ngibuta wona wakwayibona imali enematsaka. Sona ngithathisela info langekho mos. Okay ngithi kimi asiphume lapha ashaye inombolo asihlale la Inombolo yini angiyifuni le nto ke. Ngokuthi ngabe ungitshela ngetincwadi la kutongitshela inombolo. Futhi nababo wakho ulele angeke akubambe babo wakho ulele nje uyabhayiza nje naye vele uyakuthanda futhi wena ashaye inombolo la ngitshela wena manje. Kuyafana noma ungangifundisa inombolo yangisita ngane empilweni. Inombolo ngitshela wena ngithi hi stile taxi man. Stop atigebengu sinawe. Yiva nje yini isigebengu? Sigebengu sesihle empilweni Ubeta abantu kunokuthi ngabe labantu yabasita kunokuthi mara uyabahlubeta wena. Sigebengu solo ngitshela wena sigebengu siyasida mfethu. Sisita okay sit up. Ngoba Phela ubamba kushaya i-heist ngitshela wena into yini. hayi man ngoba phela ubhizi ubambana nabantu inkunzi la uthathela amafoni ngihambe uyothengisa amafoni laba osabendele ngamadima. Okay ke mngani wami ngiyakucela ashaye inombolo ashaye inombolo Angikhona mina nokuthi ngabe uthi mngani wami ashaye Dibalo ngangitsheni ngesikolo uyofika nini ka grade 12 ufuna ushaye nga 13 years cede isikolo noma noma yababa hayi man uyangihlanyisa mfethu noma ngingahlala ngifayile ka 16 ngitofika ka grade 12 uyangiva na ka 16 17 so nemanga ngitshela wena ngithi lesikolo sakho siyekele.